Hey bafethu kusayimina umagate, kusayimina umagate. The only one gate. Uyabona ngiyakhuluma ngoba nakhu ngifisa amaphutha enzeka eh mina ngalimala engozini yemoto eh ngathi mangilimala engozini yemoto kwaba nezinkinga eziningi kwaba nezinkinga eziningi eziserious engeke ngithi mina ngingenza ngisho imovie ngempilo yami ngingenza ngisho imovie ngempilo yami ngobani ngigaba yiningi kodwa ngiye ngithi ingoba phela umuntu ukhuluma kanje ukuthi bafethu lempilo ayilula inzima kodwa if uzolalela angisho ukuthi ngoba lapho ngithi ngingcono ngiyafuna ngiyaswela yabo njengoba ngikhuluma nani nibangaka ningangazi abanye bayangazi abanye abangazi ingakho kuthiwa kwesinye isikhathi okuyi-motivate wena yourself yabo njengoba ngihlala kanje nayithi mina ngijima ngale ya ngiyajima namanje kodwa manje ngingena kabuhlungu khona yabo ngizonitshengisa nje ukuthi ngijima kanjani but ngoba namhlanje ngiyahamba ngizohamba early angiyanga ejimini anti isikhathi esiningi ngiqale ngijime khona ngijime uma sengibuye ngithi ukuthi ngizoxoxa sikhulumeni ngoba phela uma ngilaphayana ngisuke ngikhuluma nami ngisuke ngiyibuza mina ngiyiphendula mina uyabo isigodlo sami lwana ila ngihlala khona ngiyithole mina from ekuseni ngavuka imuntu ngiyithole ukuthi nguba ngifunani Baqamba abantu bayavuka njengoba sekuyilezi zikhathi. Mina sengiyitholile ukuthi nguba sefathi ngiyokukhipha-ke lokhu kade ngiyibuza kona. Ngobani? Ukulala kwengabuyiseli kubuye kubuyisele. Lala early uphumule bese uyavuka early. Ungalali ngoba nakho kufanele ulale. Lala ukuthi uphumule uvuke bese uthatha indlela. Yabo. Manje mina ngithatha indlela. Ngisingqeke nje esihlala la amasango. Hayi ukuthi ngisuke ngihleli phezu kwayo ingqondo. Nganitshela ukuthi ngihlala ngezinqo kwi-wheelchair. But eh ngangingakwazi kwakuyinwaya kanjena ngangihlala ngihleli esibhedlela ngilele kanje izandla ibekwe la nyazi ikhanda nje uqinisa ikhanda likhulu nje kwafathi linciphe ngasekhanda lathi lizoncipha la kaba nesilonda babuya basheshe basiphuthume lathi hhayi ngeze nginciphe likhulu nje balisebenze impilo ngayilwa njengoba ngilwa namanje nawe wena osanda kulimala wena olimala yabona kade ngizwa namhlanje eredweni kushiwo iy'ngozi eziwu-two ngalama kwathiwa imoto ilele ibheke phezulu ngamentane ngayicabanga mina ukuthi hey nami yayilele ibheke phezulu kwaphuma ikhwadi lapho ngaphuma ngihamba nge-wheelchair abanye baphuma behamba kuthiwa ey lapha bekuvale ngehlahla kuleya ngozi umuntu aphume ehamba ngey'nyawo zakhe mina lo mjito wayengisiza wasuka wangiphusha ikhanda back kanje sihambe ngiphusha ikhanda back ngathi mase ngizwa ngizwa steering sila ovalweni singipressile ngabona ukuthi hayi kuyonakala kanti sabe ngiphusha back ilapho kwamntane wathinteka ilekhuzana umkantsha wabe sekuyabheda yabo so wena olimalayo manje noma wena mngani wakhe wena makhelwane wena bani wena nurse wena sister wena matron wena bani naye udokotela ngoba mina udokotela wangitshela ukuthi kuzoba ukuthi ngathi okay ngiyabonga doctor namanje ngiyamkhumbula udokotela kodwa angazi usekuphi ngathi ngiyabonga ngoba usengitshelile ngase ngiyayitshela ukuthi-ke but angizalwanga ngisho siyobona ukuthi kuyokwenzeka kanjani ngenhlanhla ngayibona ingozi yenzeka amindananga ngizwa kuthiwa Hhayi, ngezwa nje ngamawindi fahla fahla fahla, e-e, ngabona kwenzeka. So ngathi noma-ke sengihlala isibhedlela, sengitshelwa yonke into, sengitshelwa yonke into, kwazwela kwazwela, kodwa ngoba ngibonile kwenzeka, ngathi okay, vese ngaba umuntu okhule nokuthi you have to work hard ukuze kwenzeke, ngoba yabo ukuthi isimo sakho sinjani, ngikhula nje, yabo. So ngathi noma sengilimala, ngathi awu, hey, bese ngitsho sengiwinile, hey, I have to work hard ke manje, ngilwe nempilo yami, yabo. Lento ngangayisho, omunye wathi hayi, nginamanga. Uyazi, mina ngiyayikhumbula, ngiduduza kulokho ukuthi ngiyakhumbula ngikusho lokho ukuthi, hey, yazi, bese ngitshe sengiwinile, esefathi ngiqale phansi, yabo. Ngobani? Ngangivese nguwumuntu othi impilo yakhe fanele ayilwele emndenini nje uwonke. Yayi kanjalo impilo yami, ukuthi angisize wonke umuntu emndenini, angisize wonke, yabona nje, ngisho ukuthi angisize wonke umuntu emndenini. Kwakukanjalo ngikhulu, kanti ngizoshayeka. Ngithe mangishayeka, he, ngithe mangishayeka, akekho nanoyedwa manje ongisizayo kubo bonke engangibasiza, yabo. Ngathi ngisuka lapho, ngase ngiyayitshela ukuthi we, bese ngithi sengiphumelele, we, sefazi ngiqale phansi ke, ngilwe nalempilo esengiyiyona. Ngangimusho lokho, ngiyi-weak weak weak, yes. Ngazama, ngazama, uNkulunkulu wangibusisa ngomuntu owakwazi ukuthi angilekelele, abonisane nami, ukuthi ngithi mangikhuluma naye angilalele, angizwe, yabo. Bese ithi asibambisane, ngicela ube umzimba wami kuwena, mina ngibe umqondo wami emzimbeni wakho, ngoba mina ngizokucela ukuthi ngenze ukuthi ngezandla zakho ungisize, ngizogeza mina, wena ungigqokise, yabo. Kwenzeka lapho, you have to respect. Ngisho uzazi ukuthi unofucking kangakanani, kodwa fanele calm down. Ngobani? Usu fucked up, yabo, kodwa fanele uzehlise, ncenge, ucele. Ngobani? Umuntu akanqena ukudinga kushiye kanjalo. Yazi, thina sasithi khona la ngike ngahlupha khona strong, ngisafunda impilo, ngihlupha, hlupha hard, hlupha hard. Hayi, masebhemile, kuthiwa kuthiwa esuvuko waste, kwangumntana ekuthathwa i-wheelchair, ibekwe kude nombhede i-wheelchair, wezwa? Sathi ngithatha i-wheelchair, ibekwe kude nombhede. Hayi, thi uyikhwadi, awukwazi ukuva embhedeni, awukwazi ukwenzani, i-wheelchair ibekwe lapha kude, ushiwe kanjalo. Uyodelela, udelela, uzugobe goba, ubuye wehlisa ingqondo, ubuye ureason la uthi, hey, kambe fucked up. Bese kuthiwa usu right, uvume, uthi okay, mina i-wheelchair yakho ke, wawusihlale e-wheelchair, uphume. Otherwise uyofela embhedeni uma uthi uzoba nenkani yokweyisa. If you don't respect ama-rules e-wheelchair, uzoba senkingeni. I-respect i-rule yokuqala ku-wheelchair. Zazi ukuthi usulimele, hlonipha ukuze uphile, yabo. Hayi ukuthi kwenziwa into eningi enjani njani, usizwe ugeza, ugqoka, ube sharp, unikeze ukudla, udle, bese kuthiwa sokuphuca i-wheelchair, sibone uzophuma kulo mbhedo udelela kuwona. Sani kususa i-wheelchair, ibekwe lapho, yabo, i-motorized le kagesi, imedani ilokho ama i-unlockwe ama lokhu kusebenza amagiya la, kuthiwa nansi. Ngeke uze ugobe uyothi uyovula laphana ushiwe kanjalo. Yezwa. Hey. Yahlekisa enye impilo mase ngisixoxe nje sesithi ake sixoxe ukuhleka no no nokuqedwa ukuyitshetha usile. Kodwa ke ngoba lakho siyafuna okuhle. Ya, injalo bafethu impilo. Injalo ibuhlungu ibuhlungu kodwa kwesinye isikhathi mase uxoxa okuhle iyahlekisa. Yabo. Sikhohlwe ubunzima. Ngoba nobuhle bukhona. Ya, injalo bafethu. Nelanga seliyaphuma. Lasho sekuyasa. Ya, injalo bafethu. Injalo, injalo. Siphileni.